Awunkosi yami, elithi lizakhe esikhuze namhlanje. Sike sifunde laphana kuSams wekhulu namashumi amathathu nantathu. Elithi izwi lona bheka kuhle kangakanani. Uma abantwana bomuntu behleli ndawonye, bedla ndawonye, bexoxa kumnandi beyimbumba, beyidamene bethi unity. Ake sikhuze namhlanje kuleli bandla lase churchtainment. Sike sikhuze kuleli izwe la khona abantu baxabana ngokuhlanga. Baxabana ngama tribe. Ethi tribe ingcono kunenye. Ukuthi ke sithatha ingoma ibe yodwa bese siyaqhubeka ngale ntshumayelo. Haleluya. Ngula kwayo. Jesu uyasibona noma sihamba endleleni enzima kanti Jesu uyasibona noma sihamba endleleni enzima kanti Jesu uyasibona noma sihamba endleleni enzima Zimbabwe, sisizwe seZimbabwe, Amandebele, Amakhalanga, Namashona, sisizwe seZimbabwe, Ribavenda, Ribatswana, Ribasuti, sisizwe seZimbabwe, Amadonga, Amanamba, Namachewa, sisizwe seZimbabwe, Amaxhosa, Amandawo, Namashangana, sisizwe seZimbabwe, Mazimbabwe, Bambanani, sisizwe seZimbabwe, Mazimbabwe, Bambanani, sisizwe seZimbabwe, Jesu uyasibona masihamba endleleni enzima kanti Jesu uyasibona masihamba endleleni enzima. Mfundisi, izwile ngoma mfundisi. Hawu, unity bantabami. Yithi unity kubathana. Unity bathana. Ngitsake nibamba. Nina, wena nawe. Batomnani. Kama lenkosi malibongwe. Amen mfundisi, siyabonga. Nkosi yami. Sike to touch Evolution 4.